Yabona-ke asiqale lapho bhuti uma ethi akaboni kahle ukuthi kwenzakala ngengane. Ngenkathi ngigibela la eqinela phezu kwami wayicabanga ukuthi wenzani wayelindele ukuthi uphume Ugibela, okay fine. Wagibela, wakhulela. But mengabe sowukhulela into efikayo akuyona la ilindelile noma akuyona lento ayijwayele kuyo. Yabona-ke bhuti wami leyo akusiyo inkinga yami phela. Angisiyo uNkulunkulu kumele akukhumbule lokho. Angimini ngidala ingane. Ukuthi ingane ibukeka kanjani? uNkulunkulu ongaphendula lo mbuzo. Ukuthi ingane ineno lephume engezinkathi ezendiyana nani okwakhe lokho. Wazi ngani noma mhlawumbe usiko la ngabo baba vele sonke zalwa sinjeya. Okay. Angi-understand ukuthi kwasona nje isidingo sokuthi angilethele la ezongiqulisa amacala ngendaba yengane engabuya ngiqonda mina akhulume nami kahle. Indaba yokuthi angithathi nakhona engisele emakhaya kwathi ingane yokwenza i-DNA yesiZulu angiyazi leyo nto. Manje ke ngiqonda ukuthi yini kaseyifuna njengamanje because phela saye emakhaya. Wena Angi-understand. Why uphakanyela umoya? Because uyambonga apho mina enhle ukhuluma kahle. So sayiqala inkulumo yethu njengamanje already umoya wakho usuphezulu. Yini okwenza uphakanyela umoya? Ukuthi iyangicika lento bhuti wami akwazi ukuthi uMinintla ngavele angisuse le eThekwini angisele emakhaya kuthiwa kokwenza i-DNA yesiZulu ngikubekezelele lokho jikise ngiletha la uzophinda ukhuluma indaba yengane kanti yini inkinga ilapha enganeni yini inkinga ilapha enganeni akazithembi ukuthi uyindoda ngokwanele yena akazithembi ukuthi uyakwazi ukuletha ingane emhlabeni. Njengenjwayelo uyazi ukuthi i-channel siyibiza ngokuthi umjolo show kanti lo hlelo silibiza ngokuthi silungisa umjolo. Njengoba ubona ulwandle ligubha amagagasi thina sigubha indaba zakho ukuze sazi ukuthi sikhiphane emjolweni yakho mengabe usibhalela. Igama lami nginguDlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Namhlanje asicheck ukuthi ubani osibhalele. Khumbula ukuthi nawe ungakwazi ukusibhalela. I-email yethu ilula kakhulu umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Asambe siyobabona ukuthi obani abasibhalele namhlanje mase ke nawe ungayindawo. Khumbula ukuthi izinto engazenza zintathu kuphela ukushare, ulike uphinde usubscribe to our YouTube channel esibiza ngokuthi umjolo show. Ngiphelezele ke siqalaza ukuthi namhlanje sibheke udaba labani and usibhalele wathini. Sanibonani babukele emakhaya nibingelelwa umina enhloko kaMzolweni insizwe dabuka phansi eJolvet. Ngilapha eThekwini ke ngokuzama impilo amatoho nje angihlalisa khona. Sekenze ngathwana noSisi ke la sibamisane naye emjolweni nje sesithe ukuphusha impela. Sesizathula umntwana. Ayi manje lo mntwana esimtholile ayi kunenkombe ekhomba ukuthi ayi cha kusiyena nowami. Sengibhalele ohlelweni ke silungisa umjolo ngokuthi ngilungiseleke lenkinga yami. Kade sishilo ukuthi into elula nje oyenza wena ukuthi usibhalele then sina sobe sesicheck ama-emails wakho then mase sikhetha email esibonayo ukuthi kuleli sonto kumele siyibheke. Namhlanje we do have umuntu osibhalele akagcinanga ngokuthi asibhalele kodwa sikwazile ukuthi silande umuntu ambhalele afuna ukukhuluma naye simlethe la kwishow khona bezokwazi ukuthi bakhulume naye bathole isixazululo senkinga njengoba negama leshow lisho ukuthi silungisa umjolo. Mhlambe nawe unenkinga emjolweni wakho noma kunezinto ongayiboni kahle and you'd love us ukuthi singenelele sikulungisele umjolo wakho kulula kakhulu sisumelele email address yethu is umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Namhlanje we do have usisi esinaye sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kahle kahle ungane la siphinde futhi sithole kabanzi ukuthi lo mfowethu umlandeleni. Dadewethu masikubingelele sibamukele kuhlelo silungisa umjolo namhlanje. Yebo sawubona. Siyaphila mfethu siyabonga ukuthi sibe nawe namhlanje and siyajabula ukuthi uhloniphe ufike la namhlanje. Mhlawumbe sikhumbuze umbukeli obukile ukuthi ubani sikhuluma naye namhlanje. No, igama nguSipho ngakafaka from Eastern Cape but ngalocate la ngala since ubaba ngowa Eastern Cape but mawangitshela ngakhona mama. Okay. Siyabona ukuthi njengoba ulethe igama lesho liyasho ukuthi silungisa umjolo and nawe namhlanje uzitholula ngabe mhlawumbe unayo idea yokuthi ubani umlethela namhlanje. No, but ngabe nginamanga I'm still confused ngiyazibuza ukuthi khona bonke umuntu bengaba nesiphiso ukuthi angilethe endaweni manje. Umjolo wakho uhamba kanjani nje? How is your life? Ihamba kanjani impilo yakho kwezothando when it comes to emjolweni? Yabona ke ngalapho abe ngidala ngawo ngakwelinye side iqondile ngakwelinye side ijekile angazi but ngiyazama ukubalance equation. When you are saying ukuthi ngakwelinye side ijekile ngakwelinye side ikubalansile, what do you mean? Ngenzeka mhlawumbe ukuthi umuntu ongenawo umuntu oqondile ongazisona uthukile ukuthi why ula namhlanje. Empeleni bhuti wami ngeke ngisho ukuthi anginayo umuntu oqondile. Just that lo engicabanga ukuthi uqondile akekho right financially, so that's why ngithi ngakwelinye side ijekile ngalenye side iqondile. So I'm still confused ukuthi ngampela ngicine ngifika kanjani la. Okay, so akekho right financially meaning ukuthi njengoba engekho right mhlawumbe ungahamba uyobheka abangcono wayile khona yena
Lona akongekho right financially. Singakanani isikhathi nindawonye? It's been 6 years, if I'm not mistaken now. It's been 6 years. Yes. Okay. Neminyaka yo6 nindawonye, ukhona umntwana, i-relationship yeni ihamba kanjani ngale kokuthi imali ayikho? Oh yes, sinayo umntwana, our precious little daughter, ona 4 years. Uthando lwethu Nkosi yami angazi. But ngakokwami because mangithi akenza into uyayenza ngale ndlela engifuna ngayo, even though ingekho right financially, ngasho ukuthi mina ngisatisfied ukuthi ke phela ke kunezinto ezingenza ukuthi ngigcine ngiphuma ngilunguza ngaphandle, and ungakhohlwa nokuthi ke mina ngumuntu othandela ubumnandi, so I can't stay nomuntu engibonayo ukuthi akangi-support ngale ndlela engifuna ngayo. Uma ngabe ngikunika ithuba njengamanje lokuthi chaza nje umuntu wakho lo wa6 years, ungamchaza njengomuntu onjani? Ngasho nje ukuthi umqondo wasemakhaya, but yena umzimba wakho wakhona la eThekwini. Yeah. Okay, so kuzona zonke izinto eziyenzeka awuboni kungahle mhlambe kuyena obhalile namhlanje ukuthi uze la kwisho, mhlambe ngabe omunye umuntu nje la utsheka khona la ubona khona? Bhuti wami ngabe nginamanga ngalapho angazi. I'm still wondering ngempela ukuthi ubani onesibindi sokuthi ngaze ngilethe la, angazi, but hopefully ngizofind out soon. Okay. And ngiyathemba ukuthi akusiyelo engicabanga ukuthi uyena because ngizohlanya ngempela. Okay. Umuntu othanda ubumnandi, umuntu ohlanyayo, awuyichaze-ke wena ukuthi ukanjani, because mesikhuluma la ngipick up ama-lines ukuthi umuntu lo kuyena ngathi uqondile, owumkhaya, and nawe futhi ngathi umuntu othe ukuthi kancane kunayo, awuyichaze ukuthi unjani kwi-relationship. Okay, ngizoqalela nje from the top. Shuthi kahle ubaba ngase-Eastern Cape, my mom wangakuleli side, so ngikhule vele sebe-separated. Angilazi uthando lwabo ngibabona be-together, so I don't believe ekuthenini umuntu uma umthanda sekumele uzinikele kumuntu wesilisa ngaleyo ndlela. I believe ukuthi in order to live kumele ubalansise, so that's why nami ngithi nginayo omunye ngibalansise ngaye, kube khona-ke lo engicabanga ukuthi straight because kunaningane, but inhliziyo ayisho ukuthi uyini straight. So ngcono ngisamarize kanjalo, nanokuthi usagcwele kakhulu isemakhaya, so I don't believe ekuthenini manje samele ngivile isemakhaya mina, impilo iyaqhubeka and kuthiwa life is too short, nawe mhlawumbe ukuze bhuti wami. Okay, so are you willing ukuzwa kahle sithi uyena lo muntu wasemakhaya usibhalele, are you willing ukuthola ukuthi ufuna ukuthini kuwena, and mengabe ukuthola ukuthi uzothini kuwena, uzobehave, umnika isikhathi sokuthi umlalele noma uchaza ngale ndlela ochaza ngayo ukuthi umkhaya and ezinye izinto akayi-understand? Abona ngase kumlaleleni bhuti wami angeke ngiqambele amanga, angikuthembisi, kuzoya ngokuthi approach because ngiyamazi vele ingqondo yakhe sentela ukukhaya kakhulu, kodwa-ke ngiyethemba lokuthi vele uzwa ngami, it's fine, ngamnika isikhathi ngimlalele ngizwe ukuthi ufuna ukuthini. Okay, when you are saying ukuthi uzwa ngawe, you mean ukuthi wena ushawufani ku-relationship? No, angiqondile ngalo lokho bhuti wami, mhlawumbe nawe ukuze kuthiwa onemali wena one-right ukukontrola kakhulu. Okay. Alright, so before simlando ukuthi simbeke la, ngathanda ukukukhumbuza mhlawumbe ukuthi ikhona i-team esisebenzisana nayo, and leyo team leyo izokwenza isiqiniseko sokuthi mengabe efika la anixabani noma imoya iphakama but uyakwazi ukuthi ubehave. So sicela usithembise-ke njengamanje ukuthi mengabe efika lo mfowethu lo sibhalele namhlanje ezochaza futhi ngestori sakhe, wena uzokwenza nje ukubehave umlalele ukuthi uthini, and nokulwa futhi akuyona into eyenzayo. Ayilungile bhuti wami, ngeke ngiphikisane nalokho kushoyo, ngizomlalela, it's fine. So you ready to see him? Sekubonakala ayikho into engingayenza kulungile. Okay. Njengoba-ke ubone ukuthi-ke umfowethu siyamlanda manje, simletha la ukuthi siyokhuluma naye, axoxe indaba yakhe, then masekhuluma nosisi asibhalele ukuthi ngempela uyena afuna ukukhuluma naye. Mawukuthi nawe unenkinga womjolo noma khona into ongayiboni kahle emjolweni yakho and ufuna abantu abathile bangenelele, ungasisemba, thumela i-email njengamanje, silungisa umjolo noma umjoloshow@gmail.com, uhlelo silungisa umjolo, that is umjoloshow@gmail.com. Uwenze njalo so i-attend i-email yakho, sikucheckele ukuthi senza kanjani. Salanda ubhuti-ke njengamanje, i-team yethu sasilandela yena isonto seduze, sizwe ukuthi ngabe usiphathele namhlanje. Mfowethu kuhamba kanjani? Ikubingelele kahle. Ngiyabonga mfethu ukuthi usibhalele namhlanje. Nasi isithandwa sakho mfethu Siphiwe ukhona namhlanje. Mhlawumbe sikhumbuze nombukeli ukuthi wena ungubani and why ngempela kwenza ukuthi namhlanje usibhalele ufuna ukuchaza indaba yakho. Alright mfethu, kubabukele ekhaya bonke labo kufunela khona lolu hlelo. Igama lami nguMinenhle ngwakamzulwini eJoburg. Mfethu, ngibe nenkinga la.
uSiphe isithandwa sami engimthanda kakhulu. Sure. Ekuthandaneni kwethu ngithi iminyaka seyisithupha. Mengaphazama. Besijola kumnandi sibambisene kukuhle. Ngoba sigcine sesathola umntwana. Umntwana ngisuneminyaka ewu4 manje. Ekutholeni kwethu umntwana uthe enonyaka. Kwase kuba khona izimpawu ezibonakalayo kumntwana. Ezikhomba ukuthi umntwana akusiyo wami. Uyabo ingane mfethu mesancane. Awukwazi ukubona kahle izinto. Okay, imali mhlawumbe ngingene emlonyeni. Uyabe ukhuluma ngezimpawu ozibonile emntwaneni ukuthi unama-doubts ukuthi ngowakho. What do you mean? Yini lo ibonile ukuthi hayi no, akusiyena umntwana wami lo. Noma ube nokusola ukuthi ungathi akuyona ingane yami. Yabo mfethu into engisolese kakhulu kuyona engiqala ukubona ngayo. Izinwele. Izinwele zayo ingane. Yabo engawuqeda unyaka ngoba besayenwele lezomngane ezinga-understandeki ukuthi zinjani. Sure. Kodwa uthe emeqeda unyaka ngosiko lasekhaya yakhe ingane emeqeda unyaka iyayigundula inwele zomngane kuze kuvele izinwele ezintsha. So bekinothemba mhlawumbe zizoshintsha izinwele. Uzathi noma seyikhula. Sena noma seyigundiwe mfowethu usophelile unyaka kwakuyinwele ezifanyo ezingathi izirolene engathi izinwele zePakistan. Iyona ke mfethu into engenza ukuthi ngize ngibhalele lolu hlelo silungisa umjolo ngoba besizamile ubonisana noSiphe ngimcele. Okay. Ukuthi ngicela ngitshela iqiniso ukuthi kwenzakalani. Mhlambe ekhaya bona bathini? Hayi, kuyona into yakenzeka before noma into nje eqalayo ukuthi yenzeke emntwaneni yakho. Gogo, because usually mengabe sikhula uthola ukuthi mhlambe kuthiwa abantu abadala ibona abakwazi ukubona ukuthi le ngane yale ekhaya noma cha. Mfowethu nangu na uSiphe angawufakazi. Siyithathile ngane sayise ekhaya abantu abadala ukuthi bayoyibona. Ayikho ingane nezakithi nezabafowethu enjengana le yami. Ivele nezimpawu ezahlukile eziqala ukubonakala. Ongangokuba ngisho ekhaya imibuzo iphenduka yabheka ngakumina. Okay. Ukuthi akukho mina engikusolayo ngokuzaleka kwengane. uSiphe ngiyamthanda uyazi. Ngeke ngize ngimbeka amacala angasiwona wakhe nento angayenzanga ngithi uyenzile. Ukubhalela kwami la silungisa umjolo. Ngifuna ukuthi ngisilungise leyo nto leyo. Okay. Ukuthi senze iDNA kuze kube nesiqiniseko ukuthi ingane eyami ngempela. Lezi insolo nalezi izimpawu ezibonakalayo zichazane. Ngingasheshi ngisho into kanti mhlawumbe akusiyona. Okay. Siphe nango kumina enhle wakho usekhona la namhlanje ukuthi azokhuluma nawe and uyasizwa isitori sakho ukuthi kuthini. Uyakuthanda kakhulu but ekuthandeni kwakhe uzibona eseyinhlekisa ekhaya eseyinhlekisa nakubanye abantu asondelene nabo ngoba ngazi ukuthi le ngane uthi wena yakhe akaboni kahle ukuthi kwenzakalani. Mhlambe asizwe neside lakho ukuthi kwenzakalani ngengane. Imake asiqale lapho kwami mayethi akaboni kahle ukuthi kwenzakalani ngengane. Ngenkathi ngigibela la iqine la phezulu kwami wayicabanga ukuthi wenzani wayilindele ukuthi uphume. Mawugibela okay fine. Wagibela wakhulela. But mengabe sowukhulela into efikayo akuyona la ilindelile noma akuyona lento ayijwayele kuyo. Yabona ebhuti wami le akusinkinga yami phela. Angisiyo uNkulunkulu kumele akukhumbule lokho. Angimini ngidala ingane. Ukuthi ingane ibukeka kanjani? uNkulunkulu ongaphendula lo mbuzo. Ukuthi ingane inenwele iphume engezingathi ezendiana nani? Okwakhe lokho. Wazi ngani noma mhlawumbe usiko la ngabo baba vele sonke zalwa sinjeya. Okay. Angi-understand ukuthi kwasona nje isidingo sokusangilethi la ezongiqulisa amacala ngendaba yengane engabuya ngiqonda mina akhulume nami kahle. Indaba yokuthi angithathi nakhona engisele emakhaya kwathi ingane yokwenza iDNA yesiZulu angiyazi leyo nto. Manje ke ngiqonda ukuthi yini kaseyifuna njengamanje because phela saye emakhaya. Wena Siphe. Angi-understand. Why uphakanyela umoya? Because uyambonga apho mina enhle ukhuluma kahle. So sayiqala inkulumo yethu njengamanje already umoya wakho usuphezulu. Yini okwenza uphakanyela umoya? Ukuthi iyangicika lento bhuti wami akwazi ukuthi uMinintla ngavele angisuse le eThekwini angisele emakhaya ngithoka ukwenza iDNA yesiZulu ngikubekezelele lokho jikise ngiletha la uzophinda ukhuluma indaba yengane kanti yini inkinga ilapha enganeni yini inkinga ilapha enganeni akazithemba ukuthi uyindoda ngokwanele yena akazithemba ukuthi uyakwazi ukuletha ingane emhlabeni. Siphe angizelanga la mina ukuthi le ndaba yethu ukuthi mina ngitshose uzobukisa ngawe la angizizobukisa ngawe angifuni ukwenza inhlekisa emphakathini. Into edala ukuthi ngize ngifike la Siphe uyazi ukuthi siyile ekhaya kwafike kwathiwa ekhaya angikufihlelanga ngitshela eThekwini. Uyachaza ngiyakuzwa ukuthi ngenza kahle mhlawumbe ifana nabakini kodwa manje lokho awuzange ukwenze phela ukuze sithole isiqiniseko ukuthi mhlawumbe ke ifunze bakini ke ingane. Okunalokho kuphela uyanqaba awufuni ukusenza iDNA ingakho ngize ngafika la. Yazi mina enhle uzongihlanyisa
nalo bhuti lona engihlanganyela naye nizongihlanyisa serious mina ikuphi kumele ngikwenze wena mina enhle ngenkathi ungigibela awucabanganga ukuthi uzongimithisa secondly wawuthi uma ungayifanga into uvukela ulindeleni okunye ke kwesithathu mina ngihlangana nokuthi ingane ibukeka kanjani ngabe mina ngicreate ingane noma uNkulunkulu lo mbuzo lo ngibuza wona manje nalo bhuti ngani noma umngane wakho noma yini yakho kumele nihambe nobuza uNkulunkulu ngangibuzi mina into engahlangene nazo angingene ukuthi ingane ibukeka kanjani ukuthi nenwele njani akusindaba yami leyo wena ungathi mawuhlule ukondla ingane bese uyagijima uzongihlanganyela nabantu engingabazi uyangizwa ungangilokothi mina ngiyacela nje ungangilokothi mina understand ukuthi why uba nolaka because uyabona ukuthi ubhodi uphansi la and ufuna ukuthola iqiniso and uyasho ukuthi imphatha kabi lento nasemndenini because abantu baphatheka kabi and kunezinto eziningi ezikhulunywayo so nayo sebona ukuthi le into life ayibonayo noma azizwayo mhlawumbe ziyiqiniso awumeke bhuti yonke lento kumele athole iqiniso mina kancane nje asike sibuyele ngala ngizwe ngathi uthi nasemndenini bayakhuluma labo bomndeni babelaphi ngenkathi mina noma into senza lengane beze bekhulume babelaphi ngabe babekhwahla noma babebambe kanjani bayazi ingane zakaMenehle uthi nje angeke phela sifana ingane ngoba se-Eastern Cape mina uMenehle wala kaZulu angeke imate yase-Eastern Cape ifane neyakaZulu e-Eastern Cape kini ukhona umuntu oneyinwele yes baningi even ubaba mnenwele njalo ukuthi mina nginazo lezo nwele akusho ukuthi nengane yami ngeke ibe nazo uNkulunkulu ucreate ngendlela yabona ehlukile ke Siphe iyangithusa ke leyo ke manje iyangithusa konke lento lochaza ngayo manje iyangithusa nje ngoba phela lento ilula siyikhulumile lento yangenza ngendlela ade ngikhuluma ngayo mina ngaze ngazama olunye usizo njengoba ngize ngafika le khasi ocela usizo ukuthi kuze kwazi yenzeke into ngilungisa uyazi ngeke ngize ngilwe nawe mina uyazi ngithanda kanjani sento sami uyazi mafakwa uyazi yonke into enzakalayo akusiyona uzongimela ungithanda ini ukuba ubengithanda ubengekazi ongehlisa isithunzi ngokuthi angilethela kwesibili uyakutshela ngoba sekutshelile manje ukuthi ingane inelwele zamandiya mawukuthi ezamandiya mawukuthi ezandle zacabanga ukuthi uyakutshela hansi kwaleyo ngane akayondla angathi mayihlule ukondla eqede ezogijimela ukuthi ingane ibuya kanjani akamusa ukushiswa indaba zakhe mase yagijima etshela umhlaba indaba zethu akangisize nje angangilokothi akangisize nje bafa kanti ingane awuyondlini iqiniso lokusho uSiphe ukuthi ingane awuyondla mfethu uSiphethe ekhuluma nje ngamanje yonke uSiphethe sengathi yonke into esikhuluma la siyaqala ukukhuluma namhlanje kana siqala ukuthi ingane kangiyondli ngiyaqala namhlanje uyayondla mfethu ingane ngiyayondla into nje ebulala uSiphe iyodwa uyathanda ezibizayo uthanda impilo expensive abona kahle ukuthi asi-afford ngoba uyangazi mina ngiphila kanjani ingane ngiyayondla ngiyenzela izinto kahle yena kuphela into ayenzayo ufuna ingane ukuthi ngikulinganisele nje ngesikole uthatha ingane usesikoleni esibizayo kodwa uyangibona ngiphila kanjani ufuna ingane ithengele into ezibizayo kodwa uyangibona ngiphila kanjani ufuna ingane ifane nengane zakwamakhelwane abantu aba-right mina ngikho right ngale ndlela engenza ngale ndlela yena acabanga ngayo nangu uyakuveza uMenehle ukuthi ukhuluma iphutha ukuthi ingane akayondli uyayinakekela ingane inkinga yakho nje wena ukuthi uhamba nezitandard so manje expect ukuthi naye abe kule standard noma ingane yena ibe kule standard okusona wena kanti yena uyayihlanganisela awungibuzele yena bhuti wami ukuthi le ngane asuyayondla wenza ngamalini uzwile kodwa uSiphe uyaSiphe yangimangaza yonke lento ezayo njengamanje ngoba yonke into engiyikhuluma la akukho into ongayazi mfowethu mhlawumbe uzongitshela ukuthi le ndlela engenza ngayo iyiphutha sure mhlawumbe ayifanele angenzi kahle mfowethu ingane ngiyayifakela imali njalo ngenyanga 2.5 ngiyawufaka njalo ngenyanga kube ngaphezulu kwalokho sengenzela naye akwazi ukwenza izinto zakhe njengomuntu wesifazane engithandana naye angiyale ndayisho ngempela ukuthi Siphe udlala ngayo baba ngoba manje 2.5 wengane khumbula lo muntu uyahlanganisa ngani umuntu oyihlanganiselayo ngaphezulu kwaloko uphinda ukuthi ifahla ngegirlfriend allowance but still wena uzomtshela ukuthi akonto ufuna enze njani la awumeke bhuti wami awungibalansise la uthe 2.5 angithi angiphiki uyawufaka lo 2.5 kodwa kwesinye isikhathi ubuyafaka mhlawumbe 2000 okay yasigcilela 2.5 kulo imake bhuti wami ukuthi uyahlanganisa noma wenze njani indaba yakhe leyo kulo 2.5 kumele ngikhiphe allowance lapho kumele ngikhokhele ingane yagibeli yabiza imoto kumele ingane ikhere esikoleni kumele ingane igqoke ibe yinhle kumele ingane iphatha amasemishi awungitshela ukuthi ngenyanga lo 2.5 ungakhava zonke lezo dingo plus ingane intombazane kumele yenze ikhanda ibuke kahle leli khanda lelale yisayeletha lamakula nanani angithi nasesikoleni shuthi ufunda nezinye ingane ezishintsha efana uma ukuthi ingane lenza ikhanda awubaleke ukuthi lezo zidingo lezo ziyaphelela nge 2.5 mina ngizoqokani khona lapho kuleyo mali leyo Siphe kodwa lento uyayazi Siphe impilo yami uyayazi impilo yami yazele ingane engakabukhona ingane ibe khona impilo yami uvela uyazi ungazi ngiphila kanjani yonke into iqhamuka kaphi manje
iqhamuka ukuthi wena ungithwalile wangisusa le endlini Endlini. wangiletha la i-DNA yani awuzithembi wena usithembi Ngaba isidingo sakho sifika awukho kanjani? powerful Ngaba ukuthi sifika ungakwazi ukwenza kuthiwa ingane amnikeze i-chance ngimnikelani isiphi isidingo sakho ma ukuthi uyahluleka kondla ingane yami akangitshele ngizozikhulisela mina ingane ngeke ngihlulwe ingane yami ukuthi ngihamba ngenza ama-DNA mina-ke usiko lakisi alungidlulisi ngenza ama-DNA ngeke ngiyenze leyo nto ngiyama futhi lapho Okay, Spade. Ukhiphile lo muntu 2.5 ukuthi wondle ingane. Oh. Ukhiphani wena ukuthi nihlangane ndawonye njengabazali. ngiyawuthanda umbuzo wakho bhuti wami asiqale lana-ke ingane mayikhuli igijima iklinikhi yeso Mm. 24/7 ingane emele igome ingane iyagula ebusuku ingane yenziwani yimi ngehla ngenyuka qhubeke lapho ingane ishintshe nampyeni ingane emele igezwe ingane emele ikhuliswe ngothando ingane iyancela ingane iwumthwalo wami from the stretch till ize ibe na-4 years yena into ayenza ukuthi athumele imali ungazi ukuthi uthando lolo mina ngisacrifice more than yena 2.5 awuyilutho more than izinto engizenzayo mina impilo yami imile kumele ngikhulise ingane yakhe kumele ngenze sure ukuthi ingane ibuke kufana nezinye iy'ngane Mengagezi wena ingane uthi ayigezwe uba. naye Mingabe ngageza inganakekeli phela wena ingane uthi ayinakekeli uba. awumeke bhuti wami ngane ngane ngayikhanda ngedwa mhlawumbe mina wayengekho yena Uyazama usifana lengane nje. Angithi uyazama. nami ngiyazama ngokwami nami ngiyazama Akethi. ukuthi ingane iyekoleni ebizayo ingenxa yokuthi ngizama mina ngithi Okay. ngifuna ukuthi ingane ifane nezinye iy'ngane yini-ke nemhlulayo ngobe sengitshela ama-DNA ingabe ufaka imali yena afane noma 5,000 ngabe kuyabukeka hayi ngeke ngikwazi ukwenza mina enhle mina Shoot wena uthi lo 2.5 awufakayo awukho indaba yayo. naw Usho uzwe nje uzosholela inani 2.5 yini leyo? Ayikho indaba yawo ayikho indaba na. yawo yes Asiyethi uthi uyayeka-ke manje ukufaka le mali Ah. yo 2.5. Kwenzakalani-ke le mali? eyekeleni Angithi ayikho eyekeleni indaba yawo. ayikho indaba yawo yebo kodwa phela kaqhubeka ayifake shamba athi uqeda kancane-ke noma elinye 1,000 ngabe kuyazwakala kodwa angayeki uzoyekelani eyethu sobabili le ngane Uyamazi ukuthi umuntu ohlanganisayo, right? nami ngiyahlanganisa yazi ukuthi wami le nto le sisi sayikhuluma nje manje sengathi into enkulu iziye kude engathi bekuvele kuhlose ukuthi kuxatshana kanti cha bengekho into lapho yabo inhloso yami ukuthi ngize la ukuthi ngikhulumile noSiphe kwangezela nje ngikhuluma ngayo ngase ngabona ukuthi angizame olunye usizo eseceleni ngoba nginenkinga eyiningi engifisa ukuyilungisa njengamanje maqondana nengane Mfethu uma uba ney'nkinga ofisa ukuyilungisa awuyindlali nje kahle uyibeke obala uthi ukhuluma ngani. uyabona mfowethu mina ngisuke emakhaya yonke into yami mengiyenza ngendlela yasekhaya mowonile emzini womuntu wamisa intombazane kufanele uwageza amagceke Sure. ukuhlawula umuzi kumele uhlawule ingane manje lezi zinto lezi mawuzenza kumele kube ukuthi uzenza nje abazali bagculisekile ngazo ngoba angikwazi ukuzenzela angiziphethe mina ngiphethe manje abazali abagculisekile ngendlela ingane ezaleke ngayo nangendlela mina engisho ngayo ngokwezimpawu ezibonakalayo kanti mina manje ngifuna ukulungisa izinto zibe kahle ngifuna ukuthi ngihambe ngiyohlawula bakaSiphe ngigeza amagceke ngihlawule ingane yami kuze ibuye ibizwe kahle ngesibongo sakithi Ngiyamthanda uSiphe. Ngiyamthanda. Awukazi wambone nomunye umuntu. fethu uSiphe ngiyamthanda uyazi naye Siphe, uyazi uSiphe singamthanda uyezwa ngani ukuthi lo muntu lo akakaze kubamba nomunye umuntu kokuqala. Kwesibili uyakuthanda. Into ayifunayo nje kuwena iqiniso kuphela ukuthola ukuthi kahle kahle le ngane ekabani. Ngoba uyazi ukuthi into eyenza-ke manje afuna iqiniso kakhulu ukuthi ufuna ukuthi menze izinto ingane ingalimali. Uyazi ukuthi le nto eyibongo iyayi-affect umntwana kakhulu. Cabanga-ke sehamba eyokhokhela ingane noma enzela something for ingane kuze kufike nanokuthi mhlawumpe ifake isiphandle esi-wrong. uyazi uSiphe mfethu wachazelwa kahle lento ukuthi lento ayenzeka lapha phambili ekhaya kahle kulungile yenzeka lento ingane yathwathwa yahlawula yafaka isiphandla ingane kwasuka yaba nenkinga eziningi yeke uzoyenza ukuthi kufakwa ingane ngendlela erong kade engafanele ngamchazela kahle yonke lento so simele siyenza manje ingane ibe nenkinga kuba sengathi mina ngihlose ukubikela futhi abantu ngiceda kumtshela manje ukuthi uzozenza i-DNA yini lokho engishumayeza-ke manje ngibelesele umbuzo namanje ngisazibuza wona akakaza ngibambe nendoda endlini akakaza abambe ngisho-ke indoda-ke efonayo efonini yami kodwa ubhizi uyangi-accusa manje ungi-accusa ngokuthi ingane inenwele zamakula nani nani yonke leyo nto ucabangisela kanjani mina lungile akayenze leyo DNA yakhe ngoba sengitshela indaba zebongo kusho ukuthi yena akakathembi ukuthi unenzalo enda kulona-ke icala lami lelo futhi lungile Yini kade yenza uthathe isikhathi eside kangako ukuthi uvume ukuthi yenziwe le DNA? abona nje kokuqala bhuti wami ayikho into enyanyisa njengokuthi utholele umuntu ingane ongakwazi ukuyisupport financially ngeke ukuthi ngo-2.5 ungabala zonke iy'dingo zengane ingane iyindleko bhuti wami mhlawumbe uyakwazi lokho ingane idinga imali yena kwakumele uma ebona ukuthi akakabi ready ukuthi abubaba afake isivikelo phela wayengakhonjwanga ngesibhamu ukuthi alethe ingane emhlabeni
njengoba manje sengitshela ngo-DNA sengitshela nani ngivumisa khona ukuthi usengitshela indaba yebongo nani ukuthi kuzoba njani kube njani otherwise ngaba ngivumi because ngihambisana nayo yonke mina leyo Waseqaleni siphele into ayikazi inkinga nje osebeka njengamanje ngempela. Lento mina ngayichaza kahle phela ukuthi kungani ngifuna kwenza i-DNA. Akakazi ukuthi mina ngifuna kwenza i-DNA kwanapho na ngikuthephi futhi angifuni noma yini lechazayo njengamanje. Ngayichaza kahle lento lokuthi sikhuluma kanje lento le ngoba ngiyile nawe ekhaya safike sayithola inkinga esibhekana nayo ekhaya ukuze ngikwazi ukuthi izinto kahle enganeni. Ngicela i-DNA nje manje ngoba nangu kufanele silungise kahle izinto zengane ukuze ingane ikwazi ukuthi ibizwe kahle ekhaya iyena kahle ekhaya ikwazi ukuphatheka na kahle ekhaya. kulungile so yes DNA ayisho ukuthi i-DNA kumele yenziwe sizoyenza i-DNA iphuma endabeni zethu ukuthi soyenza nini kanjani sekukwethu sobabili ngeke siyenze la futhi wena usahlangene yeso sekukwami nayo mina into ukusenza njani simisa kanjani ukuthi ilungisekile lento because into ade seyifuna thina ukuthi i-DNA igcine yenzekile phakathi kwenu nobabili kulungile ke soyenza futhi usungasiya mina nje phakathi nange ngathi sesiyavuma ukuthi i-DNA yenze mewukuthi ke noma imaphi ama-results aphumayo awuzoba nenkinga mewukuthi ingane iyaphuma mhlawumbe kuthiwa hayi no ingane akuyona yakho Mfowethu sipesa masami ngiyaxolisa le ndaba ezibheka uyazi ngithanda ngana uyazi ukuthi ayikho into engangayenza ukuthi mina nawe sihlele ndawonye uyazi le nto ngisweli hayi ngoba ngikuthanda anginankinga nama-results noma ngama kanjani ukuthi ingane yami noma kuyona eyami lonto ayizokwenza umehluko ethandaneni kwethu kuphela mina ngifuna iqiniso ukuze ngikwazi ukuthi isinto ngendlela e-right enganeni ama-results awuzokwenza umehluko ngiyamthanda isibheki ukuthi uyazi uyimisele ngayo uyimisele kakhulu and mhlawumbe umshado ukhona mfethu umshado ukhona kuyimali ngisebenza kanzima ngesangeni uyazi futhi ngitshela misa namalanga leyo ukuthi impilo yami ayiluso ngaphandle futhi nje kwena siphi umuntu efika la ezokhuluma kubukizwe aze akutshele nanokuthi ukuthanda ngalendlela ukuthi ubone umshado kwena why wena ubehave kanje kuyena kuthi angimsakaze ngempama ngoba usathi indaba zethu uhambe echithela wonke umuntu indaba ebesingayilungisa sobabili le uyazi lo ukuthi uzwa ngama ngithi akwenze ku1 kwenzeka leyo 1 isiphi isidingo sokuthi indaba zethu thusela kodwa ke lo muntu uma kungamhloniphi kanje phakathi kwethu uyamhlonipha menini noba u2 ngiyamhlonipha uyazi naye uyakuhlonipha kodwa mfethu angikazi sibheke ukuthi ngempela nami kwenzakala nje njengamanje ngempela lento ayenza njengamanje bemayilindele akuyona impilo akuphilisayo na ke menini noba u2 usiphele noma kwenzeke uvelwa umoya kodwa akugazi kubeka nje angana mhlawumbe indlela esengimphuphe ngayo ukuthi ngimlethe la kulathanda samba ungasitho siyami singilise nabe nqondo ukulungisa izinto kahle konke engikwenzayo la ngikwenzela ikusasa lethu nengane mfethu mina ngithi wena mhlawumbe into esizoyenza thina nesizokulekelela ngayo ezisho ukuthi usiphe kungabe ukuthi ugcina ukuvuma nje kanje ukuthi i-DNA yenziwa then ekugcineni engabe yenziwa but ukulandelela ukuthi yenziwa mhlawumbe ubumondla kanjani umntwana ubufakela yena usiphe imali noma ubufakela yena usebenzisa ibhenki okay shuthi ke mhlawumbe into esingayenza ngokuthi usitholele ama-bank statement sizama ukuthola i-affidavit khona uzokwazi ukuthi ungamondi umntwana lesikhashana lesi sisalinde i-DNA khona sizokwazi ukuthi usiphe abe nesiqiniseko sokuthi noma kanjani uyakunikeza i-chance yokuthi nenze i-DNA awumondli umntwana up until usiphe avume ukuthi nenze i-DNA mawukuthi akavumi kushuthi-ke uzoloke nje uqhubekile ungamondi ngoba njengamanje ukuzela ne-attitude wenza izinto ezimbi uyabo ukuthi akakuphethe kahle mina nje as umuntu wesilisa angiyithanda indlela akhuluma ngayo nawe ngiyakuzwa mntwana ngiyakuzwa kodwa inhloso yami beyingekho ukuthi sengikusekufike kulokho ngiyakuzwa mina inhloso yami ukuthi besiyilungise kahle ngendlela e-right kungakhona okunye okonakalayo kungakhona futhi okunye okuzoshintsha endleni ebengikade ngenza ngayo bengifisa ukuthi ngiqhubeke ingane ngiyisaphothe ngendlela e-right kodwa kube kuphela ukuthi ngithwale iqiniso leli ukuze ngikwazi ukulungisa izinto ngendlela eqondile njengosiko lasekhaya akukho mfethu okuzonakala yonke into iqondile and manje nangu usiphe uyavuma ukuthi yenziwe i-DNA but to make sure ukuthi yenzeka ngempela kungcono sazi silandelele because angavuma kuthina ngoba ebona amakhamera kanje yabo uma ngabe senifika endlini aphinde futhi akhulume noma kanjani nawe noma mhlawumbe igcine ingenzeka kangalona thina sikufunayo ukuthi ekugcineni kube khona into ebonakalayo ukuthi uyawina noma i-DNA yenziwe singajabula ngelinye ilanga ukuthi mhlawumbe sosibhalela usubonke ukuthi nganibhalela ngayenza i-DNA yonke into ihamba right ingane yami noma ingane angitholanga ukuthi yami kungabi ukuthi le nto iphelele emoyeni nje kanje ngoba usiphe uvumile yabo indlela avume ngayo ikhombisa ukuthi uyavuma nje ngoba naku sekukhona thina yami
mfowethu hayi ngiyakuzwa ngiyambona futhi nami indlela aphuma ngayo bengajabula vele sibe simkhulume naye lo daba sibalise sikeceleni lokho singakwenza mfowethu ngaleyo ndlela ochaza ngayo ningilekelele kodwa mhlawumbe singacela ukuthi-ke ngoba usekuvezile ukuthi indlela engenze ngayo akayithandi kafuna ukuvezwa emphakathini nendaba zethu akafuzi asuyibona bonke abantu mhlawumbe sesingakuthi imiphumela-ke mhlawumbe kube ukwethu ke singayivezi kanjena ke njengoba kwenzeka iyayidla uyakuzwa lokho Sibheki ngiyakuzwa ngizothini iloko kuphela ngakho yilokho ayithathe leyo ngane ayoyipheka ayidla nje iyona into eniyikhulumayo iyona la ngeJust endlini mina kodwa thina sami ngempela sobe into kade ugcina uyisho le ngithini uyangibukanisa manje umemela amakhamera umemela abantu engingabazi umemela uzokhuluma ngengane yethu ufuna ngithini hayi uhambe uyenza leyo DNA hamba uhambe naye lo bhuti wakho ngazi umngane yakho noma yini nami lamakhamereni nalezi igoro ngifikele nazo la nihambe lonke nokwenza leyo DNA ningiyeke mina mfowethu siyakuthembisa ukuthi i-DNA izokwenzeka and kuzokwenzeka ngale ndlela ekade sikuchazela ngayo ukuthi izinto zizokwenzeka ngayo dadewethu siyakucela noma ngabe ngimbone engayibuthwanga kanjani mfowethu kodwa phela imhloniphe akuyona indlela yokukhuluma mhloniphe wena engikwenze lokho mina kube nayo bengihloniphe bengikangimemela amakhamera la ngimemele negora ngazi noma ngizoshawa yini angazi nawe la ubizwe uyangibuza ngiku-interview uzonginika umsebenzi hambani nenze i-DNA nithathe leyo ngane niyipheke niyidle nihlukane namphansi ningisize nje kabi wena mina endle usazongichazela endlini usazongitshela kahle nje usikwenzakalani la hayi-ke kubuye ngazi ukuthi mbukela akuzolunga and akuzohamba njengoba kade sifisa kodwa-ke ngoba selitholile iqiniso nento ade siyifuna ukuthi umfowethu akwazi ukuthi ekugcineni athole i-DNA ilokho-ke sizokwenza isiqiniseko sokuthi kuyenzeka uyambona nanguSibheki phambi kwethu ukuthi hhayi nami ungidla impela ngishisa akangiboni lutho kanti nawe umfowethu la impela umthambele kodwa sizokwenza isiqiniseko sokuthi khona emthambele kodwa ekugcineni uyakwazi ukuthi athole iqiniso and yonke into ihambe kahle nawe-ke uma ukuthi unenkinga ofuna sikubhalele yona noma ufuna ukusibhalela yona rara basithumelele i-email kumjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com sibone ukuthi kwi-episode elandelayo hamba kanjani mhlampe siyobe siphethe wena ngicela ukubonga kakhulu ngiyabonga kakhulu kusilungisa umjolo show cha ngisizakele bakithi nasenhlizweni nje sengizwa nginokuthula udaba lami cha lithatheke ngendlela efanele futhi ngiyabona ukuthi hayi kuzolunga kodwa ayi umfowethu ayi asemkhulumisa kabuhlungu ubhebi yazi indlela embuza sembuza yona ayi beselwa straight kanti phela mina ngiyazi ukuthi hayi ngwale sokubi kangako into nje benale DNA futhi ngixineke kakhulu ngasohlangothini lasekhaya hayi ngoba khona inkinga esinazo ezikangako mina nesithando sami siyathandana nje kumnandi noma kwenzeka ubuyaphakame ngaleso sikhathi kodwa akabusukuba into ibi kangako kuyadlula ayi manje umfowethu imbuza semhlohloloza yona hayi bese kuyimpi straight bese kucaca ukuthi cha phela kuyaliwa la ngiyabona futhi sizokwenza phela sigcina singasazwani ngempela ke nasendlini ngicela singasahlaleki ngenxa lembuza kade imbuza yona nje ayi bese imibi kakhulu ayi besela umfowethu kodwa ke angithemba ukuthi kuzalunga ngiyabonga kakhulu nohlelo lokwenza i-DNA ngicabanga ukuthi kuzoba impumelelo ngoba sengitholekile abantu abazongisiza ngifisa ngathi konke ngahamba kahle zonke izinto ziqonde kulungiseke yonke into ngibonga kakhulu kusilungisa umjolo show ngethu abanginikeze lona bangilungisele inkinga yami ngibonga kakhulu kuyo yonke into ebiyenzakala namhlanje ngikuzwile konke obekushiwo lana and enye into futhi kumele bayazi osisi bami Minenhle ngoba ngineshow ukuthi njengoba kade la ibona bebengithumelela ngiyazi ukuthi owami uMinenhle mina bengekayenzi leyo nto so ngifuna bazi ukuthi njengoba bethi ngimdlisile yebo ngimdlisile naye-ke futhi uDali akathathele imali ebezoyokwenza ngayo i-DNA anginike yona ngihambe ngozidodosa mina ahlalazi ukuthi ingane akuseyakhe futhi ngakho lokho ayikho into akazoyenza ngoba phela kade ngamdlisa njengoba besho nje udansele sami isiginci uma ngithi jump uthi how high noma wakhe nkosami abapholisa amanxiba-ke ngoba eyabi ingane isizwa ngami manje sekuyimina engishaya u5 so nje akukho kuzoshintsha whether ingane eyakhe or not akukho kuzoshintsha and for the fact that vele ingane akuseyakhe kodwa naye ngoba wakwazi usaqinele phezukwami le ngane le isi-responsibility yakhe ngiyema nje lapho basazofaka osisi wakhe inzondo bayongizonda beze bayeke engimele abakwazi ngeke bashintshe ukuthi ubhuti wabo usedansele sami isiginci that's it nje yane kuye ngazi ukuthi umfowethu uzalelwe yinje endlini
uyabona ukuthi kuningi and usisi uchazile ukuthi ubhalansisile yena uwumuntu onayo umfowethu ngapha and ngapha ubhizi uyayiphilela akugcini-ke lapho nansi nengane esikhona and mengabe umuzwa usisi ekugcineni kwenkulumo yakhe uyachaza ukuthi cha ingane akuyona ngempela yakho ubhuti okay fine but-ke naye ubhuti ulindile ukuthi athole ukuthi kuhamba kanjani kodwa nathi mengabe sibheke iy'thombe asinikeze zona usisi siyabona ukuthi hayi khona ubuye sengathi uyiPakistan lo muntu but-ke asazi umfowethu uzothini mengabe sethola ama-results nanokuthi angikwazi ukuthi ngimkhombise iy'thombe ngoba zigcinela kuthini ukuthi zibe khona kuthini mhlampe nawe unenkinga efanayo noma umjolo wakho awuhambi kahle sibhalele sibone ukuthi siyakwazi ukuthi sikulungisele wona i-email yethu umjoloshow@gmail.com that is umjoloshow@gmail.com ngale kwaloko ungakhohlwa ukulike ucommente uphinde usubscribe kuyona le show ku-YouTube channel yethu esiyibiza ngokuthi umjolo show igama lohlelo silungisa umjolo mina ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN asihlangane kwi-episode elandelayo sibone ukuthi sobe siphethe bani mhlampe sobe siphethe wena